Siyawabukela TV yakhe hamba phambili Guluva TV kalukwenze lokhu subscribe share comment like asithangane khona kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehlakha abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu uveze okusha ke ubaba kaBK Mchunu lapha ke mangabe bemvakashela abaculi inyembezi vele zazahlela kwengxenye abanye abaculi mangabe ke belalela umlando kaBK nendlela ke erelate ngayo mangabe izinto ezichaza ubaba kaBK ukuvezile ukuthi bengeyona ingane yesizwe kuphela kodwa ke nasekhaya bephinde futhi abaphilele njengoba ke wakwamthengela nemoto yakaKia namandla endlela eyisimanga uthi ke uma echaza ukuthi uBK kumpela wathi ufuna yona lebiza ngobaba wakhe uyahamba indaba zamanazarayetha lapho khona ke kusuke kuvimbeke imoto noma kuvimbeke into kodwa ke ubese kuveza ukuthi cha yena ubengavimbeki kuzo zonke lezo zinto ngamandla engane yakhe uyiqhenyile ngendlela akhulume ngayo noma ke ngendlela okwazaleka ngayo uBK uthi cha abengakalibona inhlobo iphutha yebo ingane ziyona njengezingane zonke mayisakhula kodwa ke uBK indlela enze ngayo izinto bekubonakala noma ke bungeke ukubeka ngokusobala ukuthi ke lengane iphuthuma kodwa ke iyenze izinto ngendlela eyisimanga kuyima ethola impendulo manje ukuthi isiphi isizathu esidala ukuthi uBK amphuthumisele izinto kanje ngalolu hlobo olweyisimanga ngani zawethu maningi kakhulu amagalelo aBK abalo babo wakhe lapha ke esibala khona ukuthi cha ubalile nokuthi umuzi impela wakhe wawuyena uBK izinto abezenza zihlukile kakhulu kunezinye ingane njengoba sazi ukuthi ke kuyaye kube namaphutha ezingane abalwayo ukuthi cha ibingihlupha lapha nalapha umuntu ubekwa kabi noma abekwe kahle mangabe esedlulile emhlabeni ngoba kwenzela ukuthi ahambe kahle noma indlela yakhe icabeke kodwa ke uBK bekunobufakazi nezinto eziphathekayo ekuyizona azenzela umndeni wakhe nazenzele abazali bakhe besaphila emhlabeni baba BK ugqemeke engeqiwa Ntwala ngokudlula kaBK ubeseqinisekisa ukuthi cha ayikho noma zikhona izingane zakhe kodwa ke eyofika kuBK ubengakayiboni noma ke eyomenzela izinto njengaye ke ubheka Mchunu lapha ke ubengakayiboni ngoba ubheka Mchunu ubekwazi ukuthi angamele zonke izinkinga zekhaya kube ngezakhe noma ke ubaba wakhe esaphila ubengakaze abheke ukuthi ubaba wakhe kwenzakalani ngaye ngane kwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho angeke sikwazi ukuthi sifake ivideo yakhe ubaba wabheka Mchunu ichaza ngenxa yokuthi isisabalele vele sekungawo ukuthi mhlambe usuyayibheka nawamanye ama channel mina okwakho nami engicelayo ukuthi usubscribe ukuze sikulethele ehamba phambili nezihluziwe ngaso sonke isikhathi ungakhohlwa ukulike hlangana lapha kwi comment section izuvo lakho mayelana nalolu daba